Sanibonani. Namhlanje imessage yethu isethini esekuthini yekani ukulwa nabantu enilingwa ngabo. Ngiyabona ningizwa ngiyaphinda ngithi yekani ukulwa nabantu enilingwa ngabo. Sengiyonithathela umzekelo. Uyabona xa kuyikuthi ubwabheka ama-movie. Ngithi ama-movie abantu bakudala besibheka uRambo. uRambo kakhulu umuntu wakudala obebheka ama-movie besibheka uRambo. uRambo kubelwa abashaye asishaye zonke izitha ayiqede du. Bezithi nxa zingabona ukuthi uRambo akabambeka kathinteki. Uyobona sezihambile izitha zayothumba indodakazi yakhe, ubone seziqhamuka nendodakazi yakhe. Zithi kuRambo, drop your weapons or else. Izitha zazi kahle uRambo ukuthi uRambo yedwa akananhliziyo. Inhliziyo ayikho kuRambo, inhliziyo kaRambo isendodakazini yakhe. Ngezinye indlela inhliziyo kaRambo isemdenini wakhe. Bazisa nje indodakazi yakhe kungoba befuna ukuthinta inhliziyo kaRambo. Ngithe don't fight with people who are used. Ungalwi nabantu abasetshenziswayo just ukuthi bakukhuphe layini. So xa beza nendodakazi kaRambo, inhloso yikuthi uRambo bafuna uRambo, bamzamile abazange bamthole. Kodwa bayazi ukuthi ngoba inhliziyo yakhe iqhumene nalabana, yingakho nje usufumana nilwa nomdeni. Njengoba usuzonda umdeni, he's just lo muntu omzondayo. Usetshenzisiwe kuphela ukuwisa wena. Usetshenzisile kuphela ukukwenza ube buthakathaka. Ngoba kubhlungu ke xa izitha sezizamile zehluleka mase ziza nomuntu osondelene nawe. Usuzoqala ukuthi umfowethu angangenza kanje. Akusuyi umfowenu, yisithe sisebenzise umfowenu just to paralyze your faith. Isitha sithumba umfowenu. Ungalwi nomfowenu esetshenziswa, kodwa yilwa nesitha. Indaba yami lapho ukuthi sukulwa nabantu abaziswe yisitha. Isitha nguSathane. Qondana noSathane uyeke ukuqondana nama-items or ama-instrument awasebenzisile or ama-weapons awasebenzisile.